Sisa. Hello. Udla imali yami No. uyangitshela ukuthi asisakhona ukuthi ngizokushaya wena ungasaphinde uze endlini wena uyabona ukuthi ulisa abogogo wena ulisa abogogo yokhuphuka ushukela la. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena mfundisi bengimcobisa amafutha ukuthi ayenze namafutha. Uthande lo Asutisi. Umlethe ngeqanda elilodwa. Ujolo bani? Ngiye-culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zoshuba zotetema. Sizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Dark as the pale city. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Las khala khona shiba khona tetema khona ziba khona ku loudspeaker, and you don't want to miss out on this one. Of course, I'm not alone. I am with the one, the only Dlamini, and not forgetting the other one, the Black Sinner, because zizokhala zoshuba zotetema ziba ku loudspeaker. It does not end here. Now, listen, it is what it is before it was what it was. But I've got Usisi Nonhlanhla. Usisi Nonhlanhla is going to be telling us a little bit about story sakhe kwenzakalani nje. I'm so interested in the story because when she called, she's like, guys, wozani nginiphathele umkhosi and ngifuna ningisize ukuthi ngiconfirm ukuthi lo mkhosi lo nginiphathele wona yiwo kaMampela. Usisi Nonhlanhla, cela ungijoyine sithandwa sami. Yazi ngichaza uzicheka kamnandi kanjani unjani? Ngiyaphila Sisi Nonhlanhla usibizile uthi kwenzakalani namhlanje? nginibizele ukuthi khona umuntu ongithandana naye lo muntu lona akasekho right ngimphima imali yami yomndende ngiyambhechela manje akasekho the way ngimjwayele ngakhona ngathi uthatha nemali yami uyobhechela omunye umuntu because ngiyabona ukuthi akasekho right for mina endlini and makavuka uvuka nje ahambe makahamba uthatha le mali ngimnika athi hayi ngisaya la ngimnikeza imali athi uyobloma nabangani bakhe so mina ngavela ngamnika so sengiyasuspecta ukuthi khona umuntu athandana naye esayidini ngingayazi ukuthi kwenzakalani so bengicela ukuthi ningincede ukuthi ngiyazi ukuthi ubani lo athandana naye ngifind out because mina angikwazi ukuthi ngilo ngifunana naye ePotini nani so ngifuna ukuthi ningisize ukuthi ngikwazi ukumthola ukuthi kwenzakalani because uthatha imali yami njalo ayithatha athi ngisayophuma ngiyobona nabangani kanti ubloba nalogogo lo ngamazi ukuthi ubani ugogo lo athandana naye so bengifuna ukuthi ningisise ngimazi lo mama lo. So yini into eqabangisa ukuthi maybe uthandana nalogogo lo omunye lo? Akasa act kahle endlini akusabi sharp endlini uba nolaka nje mangibuza ukuthi ubani lo muntu lona akasho ukuthi ubani. And then nina nizwane isikhathi singakanani? Sizwane sina 2 years. Ina 2 years. Ooh, okay. And then bekunjani kuleyo 2 years? Le 2 years bekimnandi. Kumnandi kuwomu manje akusekho mnandi endlini siyadonsana because of mayang iphela ula kimi for umndende wami manje angazi ukuthi ngimenzeni angisazi so ngifuna ufind out uyaphika yena. And then yena uyasebenza? Akasebenzi. Ufuna nje le mali yakho le? Ufuna le mali yami yomndende. And then mawucabanga yini into eyakuchaza ngaye wathi hayi lo wami lo? Lo muntu lona lapha yana uyashisa uyashisa lo muntu uyashisa uyashisa ushisa yazi uyangichaza uyashisa nyabonga bamhlamini lapha yana eDubai hayi kumnandi eDubai. Thank you baba. Yeah kumnandi eDubai yes andifuni nokubuya eSouth Africa ngasifuna ukubuya eSouth Africa sifuna khona lapha eDubai uyashisa lo muntu. Yabona you see ukuthi key pointers are that you must travel the world. You must travel the world and not go to Polokwane or Mpumalanga. You go to Dubai. Yes. Yeah. And then ke mangenze ukuthi siyamthola kaMampela uyakujolela uzoyenza njani? Kuzophuma kuye ukuthi uthanda mina or uthanda lo gogo lo. Kuzophuma kuye.
angeke ngimlwise mina yena nje afanele angitshela amaqiniso ukuthi uyajola nalo mama lo or wenza njani because mina angeke ngikwazi ukuyimela le ndaba yakhe because sakangiqedile imali yami neDubai mafana siye Dubai akafike eDubai uyatshintsha nje avela athatha imali ahambe yami yobudenda ayoyidla nalo mama lo Angithandi lento ayenza kuwe yazi angithandi honestly because manje ukuyenza ukuthi ufile sengathi awusekho important to him yes so angisafuni next ngifuna ukufana out ukuthi ungenzelani wenzani lemakhoneni wakhe so sizomshiya or usazoyixoxa naye maybe nilungise angikhululi ukuthi singayilungisa esilonga ngakhuluma amaqiniso ukuthi uyamthanda mina angiyeke ke ngibe single and then mawungaba single ke uzozitholela omunye maybe ozokisa eAmerica ke yeah iDubai yakhe maybe izoba ngcono uyabona ke sana zoma asinga waste isikhathi ke asambe sishone khona and then sizokwazi ukubona ke ukuthi umuntu wakho wenzani yeah bafethe kuyileso sikhathi ke sesiyasuka siyofuna umuntu wakho amatsethe sawamtholile ne so bayazi ukuthi ukuphi sifuna ukubona ukuthi unobani uzizwa kanjani ngijabulile kakhulu because lokho ngine suspicious ukuthi uyangichitela lo muntu so ayikho into engizoyenza so that's why I'm happy ukuthi nizelana nizonginceda siyaza amaqiniso ngaye akhuluma iqiniso ukuthi uyachita or akachiti nalo muntu wakhe so ningincede kakhulu ngizokwazi nami ngiyazi indaba zami ukuthi ngime kuphi ushaye ngalinduku yakho le ngiyomshaya ngiyomtshela ukuthi ungishiye udla imali yami hawu yo yazi usijayela kabi hawu yazi yo athinta abafazi athinta imbokodo zizokhala bafethu sekuyileso sikhathi shaya imoto boy Sambeni. Sanibona. Ninjani? Siyaphila. Kanti lo uhleli lana nalo gogo lo. Ongitshela uyangichithela musi lo ngiyakubuza ekseni uthatha imali yami uthi uyakuphi kabangani bakho. Kanti uhleli nalo gogo. Ongitshela amaqiniso namhlanje uzolikhipha iqiniso sengikhathele uwe imali yami njalo wena uyathatha uyidla nabangani bakho Bhuti njani Ngiyaphila. Ngiyaphila umuntu wakho lo noma umuntu wakho lo Boyithume sisi. waye kwabantu bakho boyithu Eish. Mina kahle ngisithandela nje abantu nje abadala sisi. uthanda abantu abadala uthanda abantu abadala Yebo angisithandi ukudlela impension yamahhala. Oh okay so wena uzana nepension wena Ana bayangithanda yabona vele ubuso bami ubuncane. wena just because wena ne baby face Sandra uyaphila singize ngapha ku alright now so umfana omncane uthi uthandela ipension yenu yeah nami ngiyamthanda ukuthi nami ngiyamthanda wena unthandiswa yini umthandisa ukuthi nje kuko konke ngiyangisatisfy kuko konke yeah aphinda adle nemali yakho yepension yeah ngoba ngiyamthanda so you don't mind ukuthi adle imali yakho yepension hayi ngiyamthanda shem yabona ukuthi iDubai yakho iyapi ibona iDubai yami uyangichithela wena ne uyangichithela ne ungitshela ukuthi uyebanganeni bakho wena uyangichithela ne Bengisuka khona. Ubosuka kanjani usuka kanjani phambi kwami ungishiye endlini wena ukantuze kulo mama lo Ngiyabuza uzokwenzani ngoba sohamba ngenduku sorry hello udla imali yami no uyangichithela because asisakhona ukuthi Yenzani induku yami? ngizokushaya ngakho ngizonihlanganisa noyithu hey le nduku lesoku uyathi imali yami Nkosi yami abogogo yo
Ngizokubulala wena. Izofa nibulawa high blood. Ngizokubulala yena. Ushukela uzokhuphuka. Wena gogo. Umfisha yena kanje. Ngizokuphinda. So uzomphinda kanjani? Uzomshayela linye inyawo? Yeah. Uneyinyawo ezi3 uzomenzani? Ngizokushaya. Yabona ngizoyithatha lento ngiphule futhi. So mawuthi umphule futhi kwenzakalani? Naye wayechita. Bamlimaza. Walimaza ubani? Umuntu wakhe wathanda mina ngoba yena Kushuthi wena usile wena. Usile. Wena usile wena. No, angisanga. Ungasaphindi uze endlini ngiyakutshela. Ungaphindi uze endlini. So wena uthatha abantu so ningabangani? Yeah. Oh okay. And then wena uthatha abantu bakhe? Yeah, ngimthathile Why? Uhamba ngenduku mase usazoyenzani ngoba seke yahluleka. Induka yisho nix. No, yena umuntu wakhe sekethanda mina ngoba ngiyambhejela, ngimupha nemali yepension. Nase ecansini uyaphaka. Ukhuluma kanjani lo mama lo ngawe? Sisi Nontanga. Ngizobabulela boyi2 mina, ngizobashaya boyi2. Wena ungasaphindi uze endlini. Wena Uyabona ukuthi ulisa abogogo wena? Eish. Ulisa abogogo? Yokhuphuka ushukela la. Sekumele sesihambe ibhara ke manje. mela la. Uzoziphendulela. Ziphendulele. Ziphendulele. Makalo uma ugogo ngapha isile yangishaya mo Uyakushaya. bangayo le crashes angeke. Yiko manje. Uyakulaya because wena ubusy nawe. Uyachita. Ubusy. Ayithi uyamshashaya nina 2 years nijola ulibe umshasha umtshela ukuthi uyamthanda. Kanti uyazi ukuthi udla ngapha. Wena ungalimela i-crashes. Awu i-crashes alunalutho nje. Yakushaya ngalo. I-crashes liyamsebenzela ukuthi ahambe angithi akwazi ukuhamba. Hayi ukuthi ashaya abantu. Wena umfisha. Ngizokushaya. Akasakufuni mos. Sekethathe mina. Awusangifuni vele. Awufuni vele. Awusangifuni vele. Mntana. Ungithanda Bathanda boyi2. Shuthi ulale lapha nakwami. Mina ngisakufuni ke mfana, ngisakufuni. Phelile uzodlala So when itetolozi yakho Uzothi my sister mele ubhadala i-rent imali yokudla. So wena uyaphanda wena usemphandweni wena. Uphanda ngabogogo. Uphanda ngathi wena ne. No usemphandweni. That's what you're saying. Angithi. Eish, amaka ngapha nyeka, hayi ngabane ngihambe ngapha. Why? Is it because of the crashes? Hayi ungishaya ngalo. Le crashes leli yilele represent le totolozo isebenzisayo ngapha nangapha wena. Khuluma. Uyi-1 now. Khuluma uyi-1. Uyi-1 now. Uyi-1 Khuluma phela. Amaka ngapha isengirayisa. Asuke bakushayelana nge-crashes. Usuke wenzeni? Awuyazi thina kutshela. Manje nje angisukele nje bengihleli nje angibonye ngayo nje. Okubonye. That sounds wrong. Akubonye ngalo wena usuke wenzeni? Wenzeni? Ukuthi ngize ngikushaya ngale crash. Angibazi. Usuke wenzeni ngale crash? Nakhala Ngikushaya ngale crash. kakhulu ngale pension. Ubhekela mama omfishane kanje. Uyeka mina. Ngikude kangaka. Akadingi crashes yena. Uba nena akadingi Akadingi Shuthi crashes. nihamba nonke ebusuku wena ulale lapha mina ngihleli ngiworried ngawe endlini. Kanti yena ulala emzini yabantu. Ulale emizini yabantu wena. Ufike ekseni uthi i-ash lo uyiphethe manje ne. Manje ngiyenzeni awusangifuni vele. Hayi. Ufuna lo? Hayi sengifuna khona ukusihambela. Because mina ngihamba ngenduku. Uzowa naye mase at any time ngoba la mntu intanga. Khuluma phela khuluma. Yena ngenzeka ahambe ngezi2 uzoyenza njani? Na ngizomshiya ngithole umunye. Ungone kuneqiniso makanya watshela. Okay, uke wamtshela lo ukuthi awusamfuni ufuna lo. Awu bengizomtshela kanjani umuntu ngithengele ukudla. Bese ngisamfuni. Oh so manje lo akakuthengela ukudla, lo yakuthengela ukudla, mara uma idali la akahambi ngamakhashizeni. Awudala ubhadala i-rent nokuthenga ukudla. Shuthi wena uyayuzana wena. Eish akusumyuni. Uyayuzana wangathola intanga zakho. Abona baby face my sister hayi. Mara uyayuzana intanga zakho zikuphi zona? Hayi angisithandi intanga zami. Wa ungazithandi? Thanda bomagogo. Uthi bakusupport. Abazali bakho bathini? Asabasho. Because wena if ubheka intanga zabazali bakho kushuthi
Akusiqala. Abazali bakho bayazi ukuthi wena usemphandweni. Asabashona umama nobaba. Okay, ngiyaxolisa ukuzwa lokho but ke as wena uwe. Akumelanga ubahloniphe labantu. Sawubona ma, wena ubhizi uyabhizi wena. Uyabhizi. Ula. Yena bona wayekena bobaqoma ke babona. Phela babona wena. Angithi ushilo wathi babona ibaby face. Eish. Amakayi ngikhathele ngapha. Usabi crashes. Ayingalisaba isengikhathele. Ma singathi ke ungasamshaya ngecrashes. Ngeke ngimshaya ngithi uthi akasangifuni. Okay, usukumshayelani ngecrashes ke wena? Ama mistake wakhe awenzayo uye ebusuku wenzani kanti ungiqambela amanga sengizwile vele uthandana nalomuntu lo bengazi. Ngibona ipozi la nibloma khona ngithi nibloma lana. Angithi niyabloma nina mina ngihleli ngathi ngislime endlini. So wena ufaka isibhaxo secrashes wena. Crashes ukuthi angasaphindi mara uyayiphinda leso yikulethe lana ukuthi bazokubona bakukhiphe kuma TV kakhulu because wena ulaleli. So umzala wena wenza njani ke? Hayi yena njengoba bathi akasamfuni mina ngiyamfuna. Oh. Okay. Yeah, akamiyeke mina ngiyamthatha. Yeah. Ngiqhubeka. Yeah, mina sizoqhubeka mina naye. Yena naye akayozama somewhere mina sengimthathile ke. Maka ngakushiya. Akunandaba uzongishiya uzokhathala ngoba naye nakuye owakhe sekekhathela. Yeah. Yini into eyenza ukuthi uthande lo mama lo? What was into attractile kuye? Ovasmina sithandela ama-dreads yabona. Intombazane enama-dreads. So uthanda intombazane enama-dreads lo akana ama-dreads? Hayi sengikhathele sengibonile umshaya. Yabona? Hayi bakhohlakele Yabona? Ngine ngishintshe. So any preference? Amasotsha abantu abamfishane bona ngingakanani. Ufuna umuntu ongifika la. Awumela sibona. Yabona. Eneka mampela ukufika. Yabona. Futhi seniyangijwayela noyithune seniyangijwayela ne ningenza uPopeye wenu ne wena kakhulu futhi nalomuntu omfishane wakho sizobona ukuthi nizophelelaphi mina ngizohlala ngibhekile noma uhamba kupha ngeke ngisaphinde ngikulatela uhambe nalomuntu wakho Asihamba kahle. So uyamgapha? hayi ngiyamgabha ngisamfuni mina hayi ungihlulile hayi ngishapu ungihlulile Manje imali yokudla uyithola phi ke buti? Hayi sesoncenga sesokukhuluma. Uzokhona ukubhadala ukudla irenti na maybe umaintaina nomunye ugogo esingamazi. Ngiyamthanda ngizozama kuko konke ke. Sisi ungasiloyike njengoba uthi uzozibona ufuna ukumdonsa ngemithi. Anganiloyi. Mina sengamthathile ya angasiloyi. Yeah. niyadlala ne noyithu qhubekani bafowethu qhubekani niqhubeke manje ukubona istradini ungangibingeleli nokungibingelela Ngeke sakubingelela. Ubonye kusamingelela. Okay, uyahamba crashes ke. Abakahambe kahle. Oh, ahambe kahle asambe sithando sami. Wena eyakho indaba? Hayi bye ngiyabonga yazi ungiphuphe nitheneli nice kanjani bye. Yazi ningihlulile. hayi nihlulile shem Cabuza umuntu wakho ke. Cabuza umuntu wakho ke. Hayi senze. Angicabuzani phambi kwethu. Yeah, perfect nibonile. You also what happened as in things is that this guy is so passionate ngokusho ukuthi udla imali eyama pension and usebenzisa icrutches kaSisi Nonhlanhla ukuthi avale nje indaba zakhe uvale indaba zakhe which is unnecessary like why mele azasebenzisa icrutches kaSisi Nonhlanhla ukuthi yena ubusy ebufebeni. It's not fair but we definitely hope ukuthi Sisi Nonhlanhla azitholele omunye umuntu singazi ukuthi kuzoba iBen 10 or umuntu nyana olingana naye, we don't know, but this was Cheetahs Busted. I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist, and this is CMTV SA. I'm not alone, you know. It's the one, the only Dlamini, and right behind me is the Black Sinner, because it is what it is. Before it was what it was, done, because the place to be a son.
What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy scheme-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena fundisa bengimcobisa amafutha ukuthi ayenze namafutha uthande lo Asuthisi. In. Umlethe ngeqanda elilodwa. Ujolo bani? Ngiye culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zizoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Dark as the veil.